Manje usekhona? Ngisekhona. Yebo. Cha ngithi angikudlulele ngoba uthi wena uxakekile. Njengoba uthi uxakekile ke mina ngithi angikudlulele ukuthi ungahamba kubantu abantu kodwa ke abefani. Asenzi futhi iqiniso sonke. Kukhona abasebenza ke ngendlela abasebenza ngayo. Umuntu asebenze kodwa engayibukanga into ukuthi isuka kuphi. Ya. La entweni zakho lenkinga othi ukhala ngayo. Niketshile nje kusukela ekuqaleni lenkinga enithi niyayilapha noma lenkinga enithi nina niyayenza. Mina ngizwa la mangiqala ngilalela kuthiwa ngikudlulele kancane emoyeni ngingathinti nje kakhulu kodwa ngithinte kafishane. Into yenu maniyenza niketshile. Ithi inkulumo la wena ungaphansi kwencindezi bavele bakufaka endukwini zokuthi wena ube umuntu olwayo ngangokuba kunenduku abakunikeza yona kodwa eshiswayo kwathiwa fanele uyoyiphahla ube umuntu ongathi uyayikhulumisa noma uyesigangeni kodwa lento iphinde kube ngathi iyashiswa ezintweni oke wasizwa ngazo. Kwase kuba khona enye into futhi ekuthiwa fanele ngabe wena uyayiphalaza ewumuthi futhi kwathiwa thinta kanjalo kuneyinduku abakunika zona bethi lwana nalabantu impi. Ayilweki impi yakho la mangiyibuka ngoba wena uphambaniseleke ngomuntu ongafanele. Ngiyakuzwa mawulwana laba bantu kodwa awukwazi ukufika kibo mangithi ngibuka indlela abakusize ngayo ukuthi bakunike induku. Induku zakho ziyageja ayifiki kulaba abantu. Kwenziwa yini lokho na? Kunomuntu lana oseduze ophinde ebe yigazi kodwa waphinde wena wakugangela lo muntu wathatha isimo sento ezinsila zakho. Owesifazane kodwa lo muntu uyigazi lakho umuntu osondelene naye. Oke wena wahlala naye waphila naye nasendlini naphila kodwa wahamba naye lo muntu wakuphendukela. Wazi waba umuntu njengamanje ongasahlali nawe. Owagcina siyohlala la kahlala khona namanje ngikhuluma nje kuphakama inkulumo yokuthi wena naye anizwani kodwa uhamba kwaba sengathi uba nanengane lo muntu loyo nesimo salaba abantu laba abantu abayimpi kuwe. Manje ithi inkulumo la vele zonke izinto ukuthi uyayisebenzisa ayikwazi ukufika kulaba abantu ngoba kwathatheka isimo sezinsila zakho bavikile laba bantu banezinsila zakho kodwa wadayiseka wena ngesimo somuntu oyintombazana oyiligazi lakho owaphinde kodwa wathandana nomuntu ongale kulaba abantu abangale. Namhlanje lo muntu ufakazi engimdlula kuwe uhlangene nabo bayezwana usephendukelene wena wayisitha ikhani beqala manje ngathi abasezwani yena nobaba wengane. Ngicela ukuthi ngicela ungithintele masinyane nje mali ungihlambulukele usho ukuthi lokho kunjalo makhosi. Usashaya nje zona impela azikho engizaziyo ezingamanga. Ushaya iqiniso ngqo. Bese uyilanda nje malo. Sengizovala nje ngifuna umama athi uyichaza kancane mhlambe ngendlela oyazi ngayo uyichaze cha umuntu wesifazane nangu mina engimaziyo kwenzeka kanje umama ethi uyichaza nje masinyane lenkulumo. Lo muntu wesifazane uthobile umntana kabhuti wami bekaza la eGoli azothengisa umuthi eFaraday afikela kimi sizwana ngokuthi phela vele umntana kabhuti wami waqoma umntana wakalo mama wasendlini engasazwani naye noma sokuvele nengozi uyu umuntu ebengihamba naye ngekhaya makushona ubaba wengane kanti yena ufuna ukungiganga akusiko kokuqala umakhosi engikuzwayo ngawo ukuthi uyo wathatha inzilo wazowathatha nenhlabathi zethuna likamyeni wami. Ukudayisile kakhulu manje lo muntu loyo asimzondi angimazi mina naye ngiyacabanga kangazi lo muntu nawe nje obungangazi angimzondi ngeke ngivele ngimhlahlube ngingamazi ngimkhiphe nesenza kasenza futhi ngiyathanda ngoba uyasho ukuthi akuyona indaba yokuqala leyo le ivela manje yonke into othi uyayenza wena ayiyi kulaba bantu yikho engathi akunyakazi lutho so labantu ade bekusiza bagejile ngoba bekufanele eqala babone lenkinga bakukhiphe kule nkinga eyenziwa kuwe khona induku zakho izokwazi ukuyokhuluma nalabantu zikwazi ukufika kibo manje induku zakho zonke ziyajika ayifiki kibo mhlambe nje kafishane kuneyinduku noke wayisebenzisa mawulwa lempi kodwa engathi iyashiswa esigangeni bese kuba nenduku engathi kodwa iphinde imba umgodi khona ukukhuluma kunjalo la engizwayo. Yebo kunjalo banginiki impela. Bathenze njani ma? Bathi
ngishise zobusho nje makhosi ngibala umlilo esigwangeni ngikhulume ngishise akwenzeki lutho banginika nenye bathu anyanisi ngufaka inariti ngiyodlala esigangeni akwenzeki lutho nje. Yebo, ngibona leyo nduku ke mina eyaphinde kwabe ngathi iyashiswa baphinde futhi kwabasengathi kule nduku abathi hamba uyoyigqiba. Angazi noma kunjalo basho ukuthi uyigqibe leyo anyanisi kodwa mina ngibona kuyambiwa lana kunento ongathi uyayigqiba kodwa esigangeni. Yebo, anyanisi lobovu. Wawugqiba? Yebo mama. Hayi, akwenzekanga kahle mali, akwenzekanga kahle. Ngizocela ukuthi umalo angithinte ngoba udaba lwakho lujulile lufuna ukuthi ngibuka amakhono onke ukuthi mase lunje lifuna ulijikise kanjani. Ngoba ngeke sivele sikhulume ngokuthi benze kanje. Cha, kufanele siqala silungise le nkinga le engiyibonayo. Masiqeda leyo nkinga bese unikezwa into engakwazi ukufika kulaba bantu. Ngakho ngiyocela ukuthi umama uyophi uyangithinta isikhathi bese siyakwazi ukulixoxa udaba. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga kakhulu.